Sanibonani, igama lami nguSingo kaZondo, endaweni yaseNkiliji eDennilton. Namhlanje usuku lami olukhulu, umemulo, ubaba uyangemulisa nomkhehlo. Umkhehlo uphuma kwaButhelezi, umyeni wami kanye nomembeso. Ubani ongembesayo? Ongembesayo nongikhehlayo kwaButhelezi, uPhila Sandi. Ngichaze. Inkosi yaseMashona. Inkosi yaseMashona. Qala kwami ukuhlangana naye, ngahlangana naye ku-drive through ezothenga u-ice cream. Wena wenzani la? Ngakudayisa, ngakudayisela u-ice cream. Ngase ngabona umkhwenyana khona lapho. Wakhipha inamba emsebenzini. Angikhiphanga inamba ngendlela nesisoka ngakhona. Washo nje wayehamba nomunye usisi, ngangithi hlampe bama-couples yabo. Wasethi nje ngicela uzoba unkosikazi wami. Wase yayidlulela futhi. Kwathi ngalo lolo suku sahlangana eNandos ntambama. Esezothenga nami ngizothenga. Akazange ayicele futhi inamba. Wathi nje ngicela ungipha i-username yakho ku-Facebook. Cabanga. Ngamnika nje okukhulu ukukhululeka. Kanti namhlanje kuzoba umyeni wami. Ngithanda ukubanga kakhulu ngoba ukuqala kwangazathi nje yabo ukushintshisana ngamagama nje kokuphilisana. Angazange ukuthi kuhamba kuze kufike kude kangaka. Ngibonga nje iqiniso lomyeni wami. Yingakho ngisho ngithi inkosi yaseMashona. Ah, nabafikayo nje. Yimo khona. Abafikayo hhayi bakhona kodwa yimo khona. Ngibonga kakhulu kobhuti bami ukubambisana nje. Even noma bekungekho lula kodwa-ke kwagcina kwawusuku oluphumelelayo even noma abazali bengasekho kodwa bakwenze konke okusemandleni ukuthi lolu suku lufezeke. Ngiyabonga kakhulu nakwifemeli nje yami i-support. Naw ngiyabonga nje kubo bonke abantu abangisupportile kwaze kwafika lesikhathi. Ngithi nje izandla zedlula ikhanda. Sanibonani, igama lami nguPhila Sando waButhelezi, inkosi yaseMashona. Namhlanje sisemcimbini owemulisa nokukhehlisa ozoba umkami noma osewunkehli uPhakamile Zondo. Sisesigodphola la esikhona. Hhayi kulula lokho, iy'nkosi zivamise ukubekwa, so ngabona ukuthi benza kancane ngase ngiyibeka. Ngathi uma ngihlangana nenkosazane iMbaluleka kaZondo, ngase ngizethula njengenkosi yaseMashona kuyo, so yayisibamba lelo-ke ukuthi uma ikhuluma nami ithi inkosi yaseMashona. Sahlangana nje, ngiyonixoxela ngomshado. Siyazi KFC. Awusibeke lapha manje ne-KFC. Ngangihamba nenye intombi esasisebenza nayo, safike sizothenga ilantshi. Ngayibona le ntombi, yangikhanga, ngase ngiyibuza igama layo, ngayibuza ukuthi izoyigibela nini imoto yakithi. Yathi nje nangu engihamba naye. Ngathi mina hhayi lo nomngani akusho lutho, ucolleague lo. Wayesethi uzozwa ngami. Sase sihlangane eNandos la wafika wagcwala khona. La wafika wagcwala khona indaba-ke, la sesixoxa-ke sesinikana-ke ney'nombolo zocingo. Silapha-ke namhlanje, yiso leso siqalo. Awu mina ngathola imbala, ngathola ingelosi yenkosi. Uyambona nje ukuthi ngathi wakhuliswa yisalukazi. Inhlonipho elaphana. Ngizizwa ngiyindoda, ngizizwe ngiyinsizwa siphelele. Yeah. Hhayi uye nje. Uye. Ngithanda nje ukuthatha leli thuba ngibonge umndeni wasekhaya, umndeni wasekhaya komama, ngokubambisana nokufaka isandla kulo msebenzi omkhulukazi, nokuhlonipha isimemo. Bangibungaze njengoba bekumnandi kunje. Ngibonge nomndeni wakaZondo ngokusemukela nokwenzela indodakazi yabo into enhle kangaka. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.